Amalungiselelo ogcina ngaphambi kwezivivinyo ezonquma ngekusasa lomfundi kaMatikilejeni. UNonhlanhla Mkhatshwa oneminyaka eyi-18 ubudala uyingxenye yezinkulungwane zabafundi abazobhala izivivinyo zokuphela konyaka zika-grade-12. Kubafundi baka-grade-12 balonyaka unyaka ongajwayelekile. Izinkulungwane zezikole zinqume ukungayibambi imicimbi yokuvalelisa abafundi baka-grade-12 kulonyaka. Cancellation of matric dance is a great idea because already we have lost time. We have lost time as matriculants. So we need to use this time to improve our marks by studying harder for the final year. Ukumiswa kwale micimbi akuphazamisanga izikole kuphela kepha ngisho namabhizinisi. Abazali bachitha imali eningi ukulungiselela izingane zabo ukuze zibukeke kahle ngosuku lwazo olukhulu. Umnikazi wabasiki benqephu uBimashilo uBonolo Mashilo uthi ukuthungela abafundi izimpahla zokugqoka kwenza umehluko omkhulu enzuzweni yabo. Just before the lockdown, we had started doing consultations, and we were mid-fittings for school that prefer having the matric dance seasons much earlier. So this has been very overwhelming, as this is an event that I think I speak for most designers when I say we look forward to this. It brings so much clientele, and it's so much fun working on it because these young girls really want to go all out. Bawuzwileke unomthelela we-COVID-19. Nabasiki benqephu ibusani men basika amasuta ngaphezulu kwenkulungwane ngesikhathi semicimbi yokuvalelisa uMatikilejeni. Kepha ziguqukile izinto kulonyaka. On average, we would normally do over 1,000 matric dances in a year, and this year it's been under 100. So that has been the effect from COVID-19 as well as the restrictions. Njengoba umkhakha wezemfashini wehlelwe inzuzo, Izikhulu zezemfundo zithi abafundi abagxile ekufundeni. We are really implored, and we implore each and every grade 12 candidate to make sure that we spend every minute that we get and we set aside anything else, especially on the social aspect. Iphepha lokuqala lika grade 12 lizobhala mhla ziyisihlanu kuLwezini.